obaba, intombi nezinsizwa egameni elihle likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Ngizobabaza abazalwane nami amandla kaNkulunkulu nemangaliso kaNkulunkulu ukuthi bazalwane dala khona ngisindisiwe kodwa khona lenkonzo ebingakenzeki, inkonzo yokuvuma izono. Bazalwane ngizokugcizelela ukuthi lenkonzo ubaba uNsibande lokuyigqugquzela ibalulekile ngempela empilweni yomuntu. Uma usiyenzile lenkonzo kuba khona izinto ezinyakazayo, uthola ukuthi kudala uyikhulekela ufasta, Phakamisiswe. uthola ukuthi kudala ufasta ukhuleka kodwa kunganyakazi, kodwa mase uvumile izono kuba khona umahluko, kuba khona ukuqhelayo, ubone kuvuleka izinto, ubone izimpi ebekade zilwa nasekhaya zinqotshwa. Kuningi bazalwana, ngazi nokuthi ngingaqalaphi ngigcinephi, kodwa nje ngizobabaza ukuthi lenkonzo inamandla bazalwane, singayibukeli phansi. Ngibonga futhi ukuthi empilweni yami ngisaphila bazalwane, sengimdala. Ngibonga nje ukuthi uNkulunkulu uye wangigcina yonke leminyaka ngiphambukile ngenza izinto ezibheke eceleni, wangigcina kwaze kwafika ubaba uNsibande. Ubaba uNsibande wembula izinto eziningi bazalwane ebezifihlakele, noma umuntu ebethi usindisiwe kodwa kukhona ezinye izinto ebeyifihlakele, njengayo lenkonzo yokuvuma izono nje kwezinye indawo ayikhulunywa. Angazi ngizothini bazalwane, kodwa nje iyazijwa nje, iyathalaliswa. Kodwa ngibonga ukuthi empilweni yami insuku zami zokuphila zisekhona. uNkulunkulu uye wayembula lenkonzo ngobaba uNsibande ukuthi izono kumele zivunywe, bese ke bazalwane ukwazi ukuthi ukhuleke, ngoba nezwi liyasho lithi isandla sami sifinyeziwe ukuba singasindisa kodwa ububi benu. Ibona ububi bethu bazalwane obukhanda udonga phakathi kwethu noNkulunkulu. Bazalwane ngibonga nje imangaliso, noma ke izwi lisho lithi asingajabuliswa ukubona imangaliso, kodwa thina sithokozele ukulotshwa kwamagama ethu. Yilokho nje bangihlabelela ngithi ngijulise Nkosi othandweni lakho. Ngifisa ukuba bazalwane ngijule ngulangazelelayo bazalwane ukulotshwa kwegama lami emagameni abangcwele. uJesu Kristu inkosi.